Sanibingelele ke sinamukele kwi-Reactive One Stories igama lami uNelo ngihle nosisi la. Kunenye ishow engayizwa ku-Facebook ithi ungene kanjani kumasipala. Akuthiwa uzokho ishow na kuthiwa ungene kanjani kumasipala angamadoda. Idaba lakho cishe lifane nawe. Uyaphila sisi? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila kakhulu. Noma ngesikubuze ukuthi ubani igama lakho namhlanje ngikusibhalele nje wazosendela ivoice note wachaza isitori sakho kwenzakalani? Okay, sesibuyela la ukuthi ngene kanjani kumasipala. Yeah, ungena kanjani kumasipala? Yeah, mina ngishade nomkhwenyana wami eminyakeni emibili edlule. Okay. Kodwa noma kade singakashadi besinokuhlala ndawonye. Oh yes. So into eyenzeka ukuthi bekunzima. Angifuni ukuqamba amanga, bekunzima nje financially besingakhona ukuyiphilisa endlini. Usho umyeni waphelelwa itoho. Umyeni wami waphelelwa itoho obesebenza so waphelelwa umsebenzi. Okay. Kwagcina ke sengibona sekungiphoqa ukuthi ngisukume ngiyofuna umsebenzi. Ngoba uke wawumuntu ongafuni ukuthi ngisebenze but ngokubuka kwezinto naye ngiyacabanga ukuthi kwahamba ke wazi wasibona isidingo sokuthi avume. Okay. Esikhathi esasebenza yena bengafuni nosebenza. Ngesikhathi esasebenza yena bengafuni mina ngisebenze kanti uzoba nebhadi kuphele kuyena. Shusi yizo lezi ndaba zo COVID zo lockdown lezi. Washayeka nje uqala uCovid wa-affecteka kakhulu umsebenzi wakhe so kwabanzima ke nje sadonsa ngodiesel kwanzima kwadonsiswana kanje so kaze ngabona ke nami njengomama ukuthi hayi angibhukule. Okay. Futhi wena vele ubunayo into kuthiwa yini isicuthwana certificate sokufunda ukuze ukwazi ukufesa noma nje ubunganazo. Ngingasho ukuthi nginesokuqeda esikoleni. Okay. Ngingathi nje nginesokuqeda esikoleni kodwa okunye nokunye ke kwenzeka ngendlela ekwenzeka ngayo. Okay. Wafesa kumsebenzi wabizwa ku-interview awusithatheke lapho nje ukuthi umsebenzi uthola kanjani? Okay. Anganothi ngayiqala kanjani. Hayi nje Kodwa ke ubeka nje njengoba injalo nje. Kodwa ke ngiziqala ngoba kufanele ukuthi ngigcine ngiqalile ukuze izongisuka emahlombe. Okay. Ngaya kamasipala. Ngingalisho igama lamasipala. Ngeke ngize ngimusho umasipala wami ngayakona. Okay. Ngezwe kuthiwa kuyaqashwa nesikhundla futhi angizokwazi ukusisho. Okay. Uma ngiya la mind you ngino matric kuphela. Yes. Anginaso even certificate se short course. Okay. So mangifika ke kuthiwa angisho ngiyalelwe office. Uma ngifika ke kuleli office ngizichaze igama lami isibongo aphinde futhi ubhuti angikhombe kwelinye ioffice. Ngishone kuleli office mangifika kuleli office ngifice umqashi angihlalise phansi sakungenzisa i-interview. Okay. Nganethemba ke ukuthi sengiqashiwe wathi angishiye iCV yami. Then mangabe ngishiye iCV yami kwase ukubuza ama questions nje. Wengakangibuza ama questions ngase ngangiphethe iCV yami. Okay, uma ngihlala phansi ke wathatha ke iCV yami wawumuntu kodwa usazongibuza ama questions wangibuza ke ama questions nje basic. Jamncane. Yes, basic questions. So ngazichaza ke okay. Into yokuqala engayinothisa ngaye wabuka wagxila kakhulu emzimbeni wami ngesikhathi ngingena. Okay. Wabuka kakhulu ingaze ngazinyeza ukuthi ngabe ngigqoke mhlawumbe into too revealing. So yeah. But ke ngathi ake ngidlule lapho mhlawumbe nje ngiyacabanga. Mhlawumbe uyacabangela. Mhlawumbe ngiyacabangela then mangabe ngiqeda lapho
wathi ucela ngibuye kusasa ngaso lesikhathi engifike ngaso. Okay. Ngathi okay, ngajabula ukuthi hayi Kuyashesha. process ziyakhala. Uma ngifika ekhaya ngimtshele ubaba wakwami uDlamini ukuthi hayi engathi sizokhala lapha, kuhamba kahle kakhulu and ngibone kuthembisa. Okay. Hayi ajabuleke naye ngabuyela ke ngakusasa. Yes. Ngamfica futhi yena umqashi. Mangabe ngimfica angitshela ukuthi okay, njengamanje wena uqashiwe. Bekuvele kuqala inyanga, bekuwumhla ko2 3. Oh yes. Njengamanje athi ke I went through your CV, then noma ke ngingagculisekile because lesi sikhundla lesi sifuna abantu abanokuthi nokuthi. Uyahamba ne-experience futhi. Yes, wena you have nothing. So ngathi okay, shuthi ngokwami kwanokuthi ngibhuntshile, wathi ke kodwa uqashiwe. Ah. Okay. Ngaqala ngajabula, wathi ke on one condition. Hayi ngayilindela ke condition, kwamele ukuthi ke ayisho condition ukuthi ngizolala naye. Okay, shuthi kahle uthi uqashiwe if uzovuma ukulala naye. Uthi ngiqashiwe if ngizovuma ukulala naye. Nakhona ngiyabona ukuthi uyayibona ukuthi ngidisparate ngalendlela ukuthi ngingenza anything ukuthi ngiwuthole lo msebenzi. So mesho njalo ngokuthini ke kuwena? Kumina ngike nawo mhlawumbe umzuzwana ukucabanga ukuthi ngabe ngimzwe kahle yini, kodwa futhi ngesimo ade ngibhekene naso ngivele ngabona ingekho enye indlela engingayenza ngaphandle ukuthi ngithi okay because kumina wathi kanye. Wathi nizokwenza kanje asungene. Wathi sizokwenza kanye. Okay. So mase sizokwenza kanye nganokuthi hayi vele isithunzi sami umuzi wami ku safe. Okay. Because ukanye ngizothola umsebenzi one kill. Yeah, bese uhola njalo. Ngihola njalo every month ngiyahola. Okay, uma ngabe ke wenzeka lo once off because kwabanje ilolu suku engangifike ngalo kwakumele kuqalwe ngalo umsebenzi. Nase nahamba nina somewhere nokwenza into efana nenze. Wathi ngikhathi ze-lunch okuyikhathi zasemini uzobhuka indawo eseduzane, so kuzomela ukuthi ificane khona. Okay. Ngalalekela ke nami ngabe sengiya ke ngakulelo hotela lelo yaficana khona ke saya ke endlini eroomini elibhukile ngoba wabhuka online. Oh yes. Saya ke eroomini ngithe uma ngabe ngifike eroomini senza ke kade esivumelene ngake office. Semangabe sesiqeda wabe senginikeza ke yonke information ukuthi ngizosebenza kanjani, ngiqala kanjani, isikhathi sokungena, ukhiye wase office nje wangi-update nga everything ekumele ngiyazi ezumsebenzi omusha. Okay, ngajabula kodwa kwelinye icala ngasho ukuthi unembeza awungidla. Uyayazi lento okujabula ungajabula. Yeah. Lokujabula uno guilt ngaphezulu. Uthi ikonje kodwa phansi. Eyikonje yabona. So uma ngijabula ngijabulela ukuthi at least nami sengizovuka ngikwazi ukuvusa ikhaya lethu. Uma ngizwe guilt ngino guilt ukuthi ulale nomunye umuntu. Ngilale nomunye umuntu ngaphandle komyeni wami ntambama kuzomela ngiphinde ngilale nomyeni wami and ngizoyimisa kanjani lento le kumyeni wami. Lo muntu lo qashayo nilala ngecondom or without a condom? Okokuqala savumelana ngecondom. Okay. Ngoba vele ngangazi ukuthi I once off and naye indlela angiheha ngayo wangiheha ngayo indlela ukuthi vele nayo ufuna icondom. Okay. Yabo. So okay. Kodwa ke kona lokho nje the fact ukuthi ngalala naye kwakungcinezela kakhulu. Okay. Did you enjoy noma? Angeke ngisho singa enjoy. Okay. Kwakunzima because ngala ngisathuso ukuthi ngitholile umsebenzi kodwa ngala icondition angithandisisi kahle but I can't say no.
because phela shuthi kuzobe kuchaza ukuthi angisezuba nawo umsebenzi, isimo soqhubeka sibe nzima. Okay, sashaya ke isikhathi sokuthi abuyele emsebenzini. Yeah. Nami ngibuyele ekhaya. Ngihamba ngiyathalaza, mase ngibuyele ekhaya, angazi nokuthi ngenzeni. Ngiyafisa ukujabula ukuthi ngithole umsebenzi. Kodwa indlela engiyithole ngayo iyangilimaza. Ngahamba ngaya ekhaya, ngiwumuntu engizwayo ukuthi ngokomzimba ngiyahamba kodwa ngokomoya angikho la. Angazi ukuthi ngikuphi. So ngahamba ke ngaya ekhaya. Sa exchange ama numbers nomphathi. Ngahamba ke ngaya ekhaya, umphathi ke yangisendela ama message ukuthi nje uenjoyile, bekumnandi lapho ngiyakhala mina. Kunzima. Uma ngifika ekhaya bekumele ngiqale ngento yokuqala ukuthi ngi-update umyeni wami ukuthi ngihambe kanjani. Hambe kanjani? Because ubelindile and mind you imali ekade sekumele ngibile ngayo okwesibili ubeyibolekile. So kumele azi ukuthi ngihambe kanjani ukuze yabona ezoba nako lokho. Okay. Umyeni wami mengena endlini bengekho ukuthi ngikwazi ukumbheka noma bengavumi lutho, bengazi ukuthi ngenzeni. Deep down ngiyabona ukuthi kumele ngimtshele ukuthi umsebenzi ngutholile, sesi right la ekhaya. Senzohola njalo ngenyanga. Kodwa nginewari ukuthi uzongibuza ukuthi ihambe kanjani i-interview. Ngeke asho ukuthi yabona eqala nje uzothi ihambe kanjani i-interview. Ngazivalela ke ekamereni ngakhala, then ngazizwa ukuthi no sengiye right ukuthi sengingabheka uDlamini. Bengena kumyeni wami endlini, ahlale kusofa, ngiyaphinda futhi kade sengikhalile ngazitshela nje nongeright. Ngiyazizwa unyembezi futhi zishisa emahlweni. Ngiyambuka phela lo muntu kade ngenza ukukhohlakala. Okay. Ngazama ke ngandlela zonke ukuthi le nyembezi ezishisa emahlweni njengamanje kumele ngiavoid. Yeah. Ngoba ekugcineni kumele sibe right la ekhaya, ngivikela nesithunzi sami negama lakhe. Okay. Bangabeke engene ebuza ukuthi hawu mama interview ihambe kanjani. Ngamtshela ukuthi baba kuhambe kahle kakhulu. Sengina umsebenzi ngutholile, ngiqashiwe ndiqagela ke umhla ka-25 nje ziyakhala pay date yethu la ekhaya. Wajabula, utheme ejabula wasukuma kusofa wazongihaga, ngavele ngathuka ngezwa ngathi manje kubuya leya into le kade yenzeka futhi ngathi uyangibamba ngathi angisa understand. Nganama mixed emotions, ngangazi ukuthi ngenze njani in fact. So nguthe uma kwenzeka konke lokho still futhi ngazama ngoba ngizima kuba umuntu esifazane ungeze umuntu ethi kunzima. So kuthema kwenzeka konke lokho kwamele ngijabule kanye naye even though mina ngezizwe cha angijabule. Yes. Ngajabula ke kanye naye. Umphathi wami ngekhathi zantambama nje mhlambe bekungabo 6 sengiqala nje amabhodo endlini libele uyangisendela ama messages ku WhatsApp, uyangitshela nje ukuthi uenjoyile kakhulu, ubeqala nje uthola umuntu nje onjengami kodwa unomkhwenyana, uyabona nje wenza ngayo yonke indlela ukuthi ngibuke umuntu wami njengomuntu useless. Bengenzi kahle. Shuthi yena ubengenzi kahle nje, uyancoma nje zonke incomo kuningi. Okungangokuba ke ngakusasa ngaqala emsebenzini bekusuku nje engathi ngidukile futhi because ngiyazi ukuthi ngiyakulowa umuntu wayizolo. Oh yes. Okay, ngasebenza beku right, ngasebenza bese avoidana beku awkward eofficeini, bese avoidana. Kwaze kwamela ukuthi ushaya isikhathi santambama sokuphuma, saphuma saxoxa ku WhatsApp ukuthi hawu ushayile umsebenzi ngo first day, hayi ngibonge.
Lapho sengiyaqala ngiyabona ukuthi okay sengiyaqala mhlambe emoyeni ngibangconywana. Ngivuke ngo second day futhi ngemsebenzini umyeni wami ujabule nami ngijabule ukuthi ngemsebenzini even though ke kwazi mina ukuthi lo msebenzi awungijabulisi ngoba ngiyazi ngokuthole kanjani. Okay, mangifika ke emsebenzini umphathi wami avala isicapha abe umuntu ongikhumbuzayo ukuthi ngesikhathi zelunch siyaphinda kandawo. Yo lapho ngavele ngafiyuma ngajuluka same time because ngiyazibuza ukuthi lo muntu siyaphinda futhi uthe once off nje. I should see clearly there was no once off laphana. Okay, ngingazi noma ngimphendule noma ngithini ngithule kuthe maziza izikhathi zelunch abo umuntu olungayo enza ama bookings phambi kwami because phela we working kwi-office eli-1 enza ama bookings athi ke angiphume kuqala ngema parking emotweni yakhe angiyeze ski ngihambe mangihamba ungilandelela kude. Ay sihambe ke siye lapho angikhulumi angikho right angazi ukuthi into eyayenziwa wayenjoya kanjani nomuntu oyisidumbu. Athi hayi ngizojwayela emoto nje uyakhuluma yedwa athi nje hayi uzojwayela le moto kuyona njengamanje kuzohamba kuhamba ishintshe. Uzoba right. Sifike ke lapha ya hayi singene eromini wenziwe umsebenzi sibuyele emsebenzini njengenjwayelo. Ngo second day wethu ke there was no condom. Kodwa ke okwenzeka akenzelanga lutho ngaphakathi. So sahamba ke sabuya emsebenzini kwamele sisebenze ngendlela nje ejwayelekile. Siya acta khona nala si acta ngazuthi nje si right si acta ngazuthi nje umphathi nomsebenzi uyabona. Okay, kwahamba kwadlula isonto ngiyafika nje endlini angisazi ke phela manje ukuthi sekumele ngenze njani mangabe ngifika endlini kade ngenza nangumkhwenyana la and uma ngibuka ila kuvele ukuthi angikhiphe khona konke ukuthi ayibo. Okay, so when right now umkhwenyana umtshelile kodwa futhi umsebenzi usawuthandi. Umsebenzi ngize ngawuthandi ngezimo ezenzakalayo ngoba njoba ngibala akugcinanga kuyikabili bese nje kuyinhlala yenza bese nje kwamahlala khona akusabaleki lokwa ngempela because bese ngazi ukuthi nje ngekhathi ezokuthi kumele kube ukuthi ngekhathi ezokusebenza inyanga engakho noma iminyaka engakho. Ngisengisebenze unyaka no8 months. Sengisebenza unyaka no8 months. Usahlala sefasi niyajola emeni yenza nje sekufana ukuthi siyajola kodwa ke mina angikho comfortable ngawo lo mjolo because ngiyazi ukuthi nginomuntu and kunzima for mina ukuthi kumele ngifike endlini ngipretend as if angenza ngalutho. Umkhwenyana yena njengamanje sothola umsebenzi emangawuthola. Umkhwenyana akakasebenzi. Sawona osebenzayo. Kusayimina osebenzayo. Umkhwenyana usahlala ekhaya. Kodwa wena ufuna ukuthi sikusize umtshele ukuthi umsebenzi uthola kanjani. Ngiyacela. Yafisa ukuyeka umsebenzi noma awufisi ukuyeka kodwa manje ufuna kanjani kahle leseke usuyamtshela ukuthi okay umsebenzi awusawuthandi ngoba iboss yakhe yalala nawe ngoba futhi umsebenzi awuthola ngokuthi nilale ufuna kusize ngani lapho ufuna kwenza halini. Ngifuna ukuthi mina umyeni wami ngimazise ngifuna zeqiniso ngoba lesisekelo samanga mina singisebenzeli. Okay, uma ethi umyeni wakho ke yekele umsebenzi lo nizodlani ekhaya ngoba naye akasebenzi. Kuzomela mina naye sikhulumisane ngoba
mangabe efuna ngeke umsebenzi kuzomela ukuthi yena aqala athole umsebenzi. Okay. Shuthi wena kahle ufuna kube official ukuthi wena udlala neboss yakho and na ukhona. Angiqondile ukuthi kube official kodwa njengoba ngifuna azi ngoba ngifuna ukususa umthwalo phezulu kwamahlombe ami ongisindayo okuyimfihlo futhi ke naloko. So ngifuna azi nendlela engawuthola ngayo umsebenzi ukuthi iyabanjani because uboss wami kuze kuba vele usuggesta ukuthi ngibe umuntu olala naye. Wayevele ngibuze inani lemali ethize ukuthi ngakwazi ukuba nalo. Ifuna ibribe. Ifuna ibribe. Kwa ukuthi ke angikwazi phela ukuthi ngithi ngizofuna umsebenzi ngiphinde ngibe nesamba semali, yabo. Kwaba ukuthi ke ay ngimshiye ngena choice ngaphandle ukuthi akhethe lokho ngokwakhe. So ngagcina ke ngenze ngangibona kufanele ngaleso sikhathi esasivuna mina. So njengamanje kunzima ukumbuka engazi ukuthi uyisilima phambi kwami nje. Ngazi ukuthi nje yonke into i-right ngokwakhe i-right yonke into kodwa ngokwami lento yangidla everyday and njoba ngisho singidle unyaka nenyanga ezu8 ngaphezulu. It's almost 2 years. Yeah ne. 18 months uphelile. Yeah. Kahle unabantu abawuthunya manje. Olala nabo without a condom. Iboss nomkhonyana wakho. Yeah. Iboss ulala naye ngobani ufuna ukuthi ngaxoshi iqhube umsebenzi ube khona. Bese umkhonyana wakho obvious umkhonyana wakho. Yeah. So manje ufuna ukutshela umkhonyana wakho ukuthi nansi ke ngobhekane nayo ningayilungisa kanjani. Yebo. Iloko engikufisayo. Okay, iyasinda ke into sicela yona kodwa sizomthola umkhonyana wakho uzosishela nama numbers sizombiza kwishow hlala naye phansi ebese nawe ube khona that day noma ungekufika ngesikhathi esifanayo naye yeah bese uyamtshela uDaba sisizwe ukuthi uthatha ulibeke kapi. Hey ngingajabula noma kunzima nje. Akayena umuntu onodlame nje. Akekho umuntu ongenalo udlame isimo mangabe siphoqa. Okay. Kodwa ke ngibone ngazi ukuthi kuzomela ngiligonye lishisa. Cha mina ngithanda isibindi sakho nanokuthi uyafisa azi iqiniso. Uma umuntu bezothula azafe ngoba vele uyasebenza futhi wena ubungajika futhi umjikele ngoba yena akasebenzi usayimlaxaza lo. Ngimlaxaza ngimshiye kanjalo ngithi vele kumanje uqoke mina. Yabo so still wena uyafisa usazi noma useyinkingeni uyafisa usabe nawe futhi inkingeni zakho. Yeah ngiyafisa kakhulu. Okay no. Siyabonga kakhulu isikhathi sakho isidaba yakho zizwile. Manje sina sizohlela ke indaba ukuthi umnyeni wakho simthola kanjani. Ebese ke siyakhuluma ke. Sathemba ukuthi konke kuzohamba kahle. Angiboni noma nje kuzohamba kahle mhlambe kuthatha isikhathi kodwa the fact ukuthi ngizobe ngingasenawo umthwalo osinda mina ngedwa. Okay. Emahlombe nemfihlo. No. Uthandweni. No kuyazwala sisabonga kakhulu isikhathi sakho. Ngiyabonga kakhulu. Sabonga ukubuka le video siyafisa nembono yenu. Umkhonyana wakhe sizomthola nje very soon. Yeah sabonga kakhulu ngithi next time stay blessed.